Kodole hlala la mfana. Lalela ngikutshela. Lento ngeke ngakukhuza ngathi musu ukhuluma izinto ongenabo ubufakazi bazo. 1 Umeya wabaqulusi ngichazela ukuthi yena noMaZulu batholane kuphi. Umeya wasebaqulusini waye nonkosikazi wakhe owashonayo. Ngaleso sikhathi kundlula lo mama emhlabeni owayethandana owayegane umeya wabaqulusi. uMaZulu wayevela esebenza kwamasipala. Wayitholela ke yena intombi enguMaZulu baganana. Ayikho ke lento eshoyo ingamanga. 2 Ayeke impela manga ngoba azokulimaza. Umeya weZululand akanayo inkosikazi osebenza emanzini. Uyitholela intombi, wayiqonyelwa intombi enonkosikazi ethi wayehlala ekhaya. Namanje lo nkosikazi uhlala ekhaya. Lo wesibili uzeshelele yena esebenza kwa-technical not emanzini. 3 Laba bafana othi umuntu othi wayemfaka umkhwanazi wamfaka emsebenzini. Wena sengibonile. Lokhu ngicinga ukuthi yipi lengane okhuluma ngayo kaMkhwanazi esebenza kwagesi. Lapha kwagesi la ehlobane umuntu osebenza khona. Umgovu ngokwaXhakaza, uStumo ngokwaButhelezi, uLifa ngokwaButhelezi, umfana kaDlodlo. Abantu abalapha umthembu. Bese kuba ngama-assistant omanene namanye amantombazana. Ayikho ingane yomfana lapha la kameya noma yakwaMkhwanazi. Ayekeke amanga. Inkinga ukuthi laba bafana uyakwazi ukubabiza abathumela abathuma khona. Senithi ingane zabo ngoba ningabazi abakwabani. Engusizeke. Awukwazi ukukhuluma ngecorruption wena. Wena siqu sakho nje. Awukwazi ukukhuluma ngecorruption. Uma ukhuluma ngecorruption, uthini ngocomrade wakho manje osesikhundleni onguWillis Mchunu? Ophume kwa-ANC emiselwe ecorruption ela eKZN. Uthini ngaye? Uright yena bene corruption. Uthini ngoZuma? Enaze natapa eboshelwa yona icorruption. Engikutsheneke futhi. Ngoba wena Godole awulazi iqiniso. Ufukuzisa abantu. Yabona? Ufukuzisa nje abantu, uqamba amanga, ugila yonke imikhuba. Ngalesikhathi abantu sebehlupheka lapho uzobe ungekho. Uthi abantu abavotele ini? Bavotele i-duplicate ye-ANC. Bavotele isiqoqoqoqo se-ANC. Ngoba nakho usithandwa nguwe. Bavotele isiqoqoqoqo sakwaZuma ngoba nakho usithandwa nguwe. Kunini lapha bazokhuluma khona bakhuluma into abayifunayo ngoba la kwa-MK uma ukhuluma uyaxoshwa. Bangaka abantu sebeqoshiwe eParliament, bangaka abantu sebeqoshiwe enhlanganweni ngokuthi bayakhuluma nje. Kufanele bakhuluma into evumula uZuma kuphela, okuphikisana noZuma kuyakhishwa out. Musaka ukuthi ma uphisiwe njengoba kusani kangaka nje uphisiwe. Njengoba ukhuluma ngezinto uyabona lento le oyikhulumayo into eyenzeka izolo. Ukuthi uthula sizwe ubela izolo. Uthini? Ngithi wena befanele sithule singakhankasi noma befisa ukukhankasa abantu bangakhankasi angavunyelwa uthula sizwe ukuzala ngoba uthula sizwe uzodukisa abantu ekubeni uthula sizwe ezinkatha sisebenze kade. Uthini vele wena? Kwenziwa yini ukuthi njalo nje wena uma ufuna ukukhuluma uvula umlomo ngenkatha? Iyekeni lento.
yini ninganaki ningakhankasi ninanibheka ukuthi nizokwenzani nisebenza nikhulumela abantu ukuthi abantu nizobenzela ini musu uhlanganisa izinto engahlangani uwa 23 awuhlangani nedolobha uwa 23 akusiwo kufanele ukhiphe umeya kuzovotwa nina njengoba sizovotwa kwa 23 yimi nami ngizobe ngivota ngoba indawo yami la and le nkongolwane oqale ngayo kuyibala ngisakhamuzi buyi into ez uma kuwine iANC noma iIFP noma iMK there's nothing to do with umgwaqo angikhathele manje ukuchaza leyo there's nothing to do with umgwaqo onqamle edolobheni ngesikhathi wena kwa ANC ungqongqoshe wezemgwaqo kwakuSipho Hlomuka angikaze nikhulume ngemgwaqo kuSipho Hlomuka namhlanje ngoba nifuna ukuthi inkatha izwe ngane ishayelwe yini isiginci while ningayivoteli yabo so kufanele sidanse manje siyeke konke sikwenza siyonaka imigwaqo ngesikhathi sikwa ANC angaze ninake leyo mgwaqo uthini vele wena uqale nini ukubona ukuthi inkatha ingamasela yiliphi imuphi umuntu oseke waboshwa noma wathetha amacala okweba njengobaba wenu la enkatheni balelana asisangene sonke godolo futhi asithatheki sonke kumanje niphendla imigwaqo niphendla indlela yokubuyela emuva kwaANC lo nithi niyawuzona bese nithi abantu abayeke ukuvotela amanye amaqembu abavotele nina khona nizobuyela kwaANC nothatha ANC yithi kufanele senze lokho sasinani kwaANC sibhizi kabi godole sibhizi nje sibhizi and ngifuna ukutshela mina siyabembesa sisazobembesa ubuyayo umembeso nje into ekhona angithi nithi iqembu lamagida ngoma ingoma isazogidwa nje futhi sizoyigida mfana wami koze kushawulwe isine shawulwe isihlanu siyigida selwendlula ukhetho ngoba thina sikhankasa ngabantu bala wena laba bathi othi uyabadukisa sihamba nabo impela laba bathi uyabadukisa yabona wena uletha abantu bangaphandle bazodukisa abantu la thina abantu bala abasavuma ukuduka letha abantu bebuyela kwaANC besuka kwaMK uthi abantu abavotela leyo doti lento esifile kumanje hlukana nenkatha khankasa ngeMK utshela abantu ukuthi nina njengeMK nizokwenzana yeke indaba yenkatha phuma endabeni zenkatha phuma kubaholi benkatha phuma kuyo yonke into yenkatha noma sebengangithuka fuck off